Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. Namuhla ngiphethe ama-teaser omkhokha, izinto kumele uyilindele lapha kumkhokha kuloko leli week esikulona. So lapha kuma-teaser baveza ukuthi ke izinto izoba worse for Mabusi njengoba sazi ukuthi uhlaselwe umkhokha. Baveza ukuthi amazwi alokho embiza azokhuphukela azoba worse kunakuqala. Baphinde baveza futhi ukuthi ke ifamily yakwaMthembu izotshela ke ifamily yakwaGumede ngomkhokha ohlasele uMabusi. Sidlule babeke sebeveza ukuthi ke makhamba isikhathi umndeni wakwaGumede uzothola ukuthi ke kahle kahle umkhokha waqala kuphi and uMaMzobe uzohlaselwa yiphupho elibi. Sombukeli ukukhumbula kahle uyakhumbula ukuthi ke sakhuluma ngale ndaba ukuthi ke umkhokha waqala le kwaMzobe ngenkathi ke uMaMzobe entshontsha isikhwama sikababa wakhe ubaba uMzobe and wabeke seyibulala ubaba uMzobe and isidumbu sakhe sangashaywa. Ubaba uMzobe lesikhwama wayesebenzisa ukulapha abantu kodwa ke uMaMzobe wabeke sesintshontsha. Babeke sebeveza ukuthi ke uzodwa benayo uMaMzobe kuzomeleka ukuthi behambe beyoshaya isidumbu sikababa wabo. Kodwa kumbuzo la ukuthi ke ngabe uMaMzobe uzosibuyisela naye isikhwama ngoba ukushaya umzimba kuphela ngeke kuqede umkhokha. Ngidlule baphinde baveza ukuthi ke ukhululiwe uzothola ke untombi ekamereni likazisebenzele. Ngidlule baphinde baveza futhi ukuthi ke uDifa uzoxolisa ngento eyenziwe ingane yakhe uNobuntu ngendaba yomshado. Aphela lapha ke ama-teaser ethu mbukeli, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Cela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.